Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqeka, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, uma udokotela engakuvusela into yakho, iphinde ivuke. Ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho. Ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Baba udokotela engakuvusela lento yakho. Ujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela obingelela baba udokotela baba wesizwe baba Jabulile. Namhlanje siseThekwini size building to Nedbank House building. Sithatha ithuba lokuthi mekulisibili njalo sicela belapha endabuko umethu umuntu unento ayiphethe. Ufuna ukuzokwazisa abantu ngayo sicela ukuthi ayeze afike simnike ithuba. Iphilile silwa to Nedbank House building sise 19th floor studio number 1 dark room. Ila shuthela khona corner of Queen Street and Albert Street. Namhlanje ke sinomntwana osethongene othi usafuna ukuzonibingelela sizwe ukuthi uma enibingelela ugogo cishe nathi ugogo Madiwe ngayibamba. Awubingelela. Ake ngibingelele kubo bonke abantu besifazane kakhulukazi. Ngiyanibingelela nami besilisa kodwa ke ngicela kakhulu kwesifazane. Biases ever ngeke sisho lutho. Namhlanje usiphatheleni? Hayi ngisaphinda futhi ngisazolwa nomnakwethu. Inkinga yami nje umnakwethu. Ngidinwa unumber 3 emshadweni. Ngidinwa unumber 3 ochitha imizi yabantu. Singcono sibabili. Wena nani mina naye phela. Owesithathu asimdingi. Yima kubani uthi naye? Umyeni phela. Ngithi nje bangikhuluma ngakho. Yima mina bengithi wena nentombi yakhe. Nodokotela akazwanga kahle. Yimina nomyeni wami phela. Kuphela. Owesithathu asimdingi. Okay. Sengikhathele futhi kunincenga. Ngithi kunina hlukanani ukuthi nivumele umuntu wesithathu angene azohliphiza umshado wenu. Cha phela usungawuhliphiza umshado angeke ngiyichaze. Akayihliphizi imshado. Ngoba phela uyazi ukuthi angithi uzusho ukuthi hayi ucela ukuthi okungcono umazi ukuthi uya kuphi khona uzokwazi uma engekho la ukuphi. Sakhimizi. Ngithi mina wena ke linda ke kanjalo ukulokuthi hayi ubaba okwandisa umuzi lo ngale uzofika kumina. Ngimnike umnakwethu. Wena usathe cha sizozwana. Ngoba phela kwenziwa njalo uma ungayi uyaya yena. Azofuna umnakwethu. Uzosebenza ngoba phela kashabashadile. Uzosebenza ngithi useyingoduso. Useyingoduso. Usebenza kwingoduso usebenza kwabashadile. Yebo. Uma ungawusebenzisi wena yena uzosebenzisa. Asibheke nangomnakwethu umuntu uyaqala ukuzwa uthi ubheke kubantu abashadile nezingoduso noma abantu asebeceliwe. Yini umnakwethu intando yini osinike isithombe yini umnakwethu? Ngiphinde ngigcizelele lapho baba dokotela umuthi okuthiwa umnakwethu akusiyo umuthi okudlisa indoda. Akusiwo umuthi okwenza into umuthi ukuthi uzigeze wena njengomuntu wesifazane ukuze ungabi nomuntu ozobizwa ngomnakwenu ukuze ungabi nomuntu ozophazamisa ifamily yakho ubudlelwano bakho obuhle ngoba uma kwafika unumber 3 ngiyakuthembisa uzokulekelela uzokulekelela ngomlomo ngezansi hayi uthini uthi abantu abathatha umnakwethu sithatha umnakwenu uyawufuna umnakwethu umuntu uyimalini ufuna lungisa malini ukuthi uyacabanga 1000 nje kuphela mungamdinga umnakwenu 1000 kuphela ngiyafoneleka ufuna indoda engakujolele noma ungamdinga umnakwenu usichaze mungafuna ukuba nomnakwenu ngisho noma mayijola phela usunomnakwenu into eyodwa le okay wena mungafuna ukuba nomnakwenu ufuna ukuba uwe wedwa thola umnakwethu ngoba umnakwenu uzofika yena khona uhambisana nakho hambisana nani ukhona uNdlunkulu uNdlunkulu kudilana ukuthi ubaba kwaZipho ke nje azama ukuqoqa ungaloku wehla wenyuka ubuye uZipho wehle wenyuka la ekhaya nemali isetenze la ekhaya yonke into kaBaba ibuya la ekhaya uNdlunkulu kweloyo kodwa mokufuna kokubili ngiyakunika ngo 1.7 okay okubili okusuka kuyikhomba yebo sengihlanganise nokuposta khona lapho asibuyele la kuNdlunkulu kunomuntu oqala kuyibona ivideo uyakuzwa ukuthi uchazela umnakwethu ukuthi into okugeza ngithi asikhulume ngoNdlunkulu yini ke into ekwenza kanjani naye uNdlunkulu uyageza kodwa ugeza kanye ke ngesonto kanti umnakwethu usebenzisa once off phele ngakho once off
uthi ufika nje usebenzisa lelo la uchazelwa yimina lo ukuthi usebenzise kanjani kanti uNdlunkulu usebenzisa ugeza isonto nesonto ugeza ka4 inyanga yonke kodwa kanye ngesonto yebo hayi uthi umusuthi kancane lutho awuye emlomeni bakwethu ningisize ningasibulaleli awufuni abantu bathi nangu lo sesodlisa amadoda angifuni futhi ukuthi bawabulale futhi angifuni umuntu ozofa ngifuna ukuthi phela akuthandi njengoba eqalile kutshelile kuqaleni ukuthi uyakuthanda yabo siyawuthatha uNdlunkulu geza once a week yes siyawuthatha umnakwethu uthabenza njani uchazelwa yimini usebenzisa once off kodwa once off yebo awugezi ngawo usebenzisa once off ngiyachazela usukuwena mina ukuthi wenza njani okay emavideo nadlule nabantu abazobeqala ukubona uke wakhuluma thinta indaba bathi septic ulcer noma ngesiZulu ulimi olujwayele bathi isilonda ake uphinde uthi usikhele phezulu hayi usakhona wona umuthi lo owesilonda esesehlule odokotela isilonda esesehlule yonke into lezi ilonda ezibamnyama ungabisazi nokuthi siwumgodi sinjani sigxiza amanzi ngithi mina woza kumina ngikunika nje ikhombo 650 kulapheke njengamanje kunobaba osemzinyathi kunobaba osemgababa omunye usemahlonga unayo inkinga le yesilonda ungakwazi ukuthi ngoba vese izingane ezisezambili zesikoleni unkosikazi uyadayisa eScottsburg esibedle ungakwazi ukumhambisela umuthi njobe eyedwa hayi ngicela ukuvele ngimenzele indlela elula ngivele ngimnezi number avela ngifonele uma ukuthi ufuna ukuzowulanda uvumelekile abantu icela umlethele hayi ngizomposela kanti ke futhi ngakufakela nase taxini indlela esheshayo ngakufakela nje taxini ukwazi umhambisela angithi uyachaza ukuthi izingane azikho zohlamba zetaxi unkosikazi uyadayisa esibedle ubecela ukuthi Mrs Mbatha ngicela bandla mina ungilethele kodwa ungamtshela uMbatha ngiyathanda impela ukukulethela kodwa kunzima kakhulu angithi nje bangathathwa yonke into bakwethu awuveli uzenzele nje ungabe ukudeliver angideliver nje mina nkosiyami uyeza la edrobheni sihlangane angideliver njengamanje kunomuntu ohlele ewadini umlenze ubheke phezulu sebe unqumile abelungu selinde ukuthi ke bamdischarge emabhandishi usafakile usiyagoduka lo muntu ngicabanga ukuthi uyawudinga lo muntu ukupholisa la sebenqume khona yebo akavela axhumane nami ngicela ukuthi nje singalokho siyidwela kakhulu le ndaba akavela axhumane nami silaphe lesisilonda kungaze kuthiwe usudlulile ushukela usula sike silaphe lesisilonda lesesiyinkinga sizosilapha la ngaphakathi akusho ukuthi ngoba sebenqumile umlenze sefuza enza ama dressing phela ngawusebenzisi hayibo usazoqhubeka especially sashukela sizoqhubeka kuthiwa cha sisheshe sanquma ushukela kahle kahle obusungu decide phinde futhi benze njalo kanti masikulapha thina ngaphakathi njengoba ngithi kunokulapha ngaphakathi kunokulapha ngaphandle lo okulapha ngaphakathi ukhombanwe izinto eziningi olapha ngisho ushukela iBP kulowo muthi uphinde ulaphe izilonda ezingaphakathi abantu bayawufuna umuthi bazofuna ukuthunyelelwa ngazo zonke indlela abanye bazofuna ukuzozibonela wena bathi bakhathele ukufaka imali emabhenki engenzeki luthi ulopho usuka bangeke bakwazi ukuthola ngalo uma bekufona mhlawumbe usenkonzweni mhlawumbe kuphi yonke le nto le mhlawumbe olibamba ucinga umuntu esekhaya ngoba esekhaya akazi ukuthi wenza lento hayi mina ngitholakala kusukela ngomsombuluko kuze kuyoshaya umgqibelo ngiyatholakala ocingweni ngiya WhatsApp ngaso sonke isikhathi ngesonto ungangifonela kodwa hayi ukuthi sizobonana sengisho ukubonana singabonana Monday to Saturday but ngesibonane Sunday kodwa ungangifonela senza ama arrangement ngifoneleka kule number 078 1673412 iya WhatsApp futhi leyo number baba dokotela baba usizo baba ujabulile ufana umhleje yakhehlela umlomo siyabonga siyathokoza kakhulu Sekucacile lento wayilanda emazweni isihambile wena usophila ngokugula imoto ziyaginqika imizi iyasha impilo yakho isinzima kakhulu kunakuqala awusazi wenze njani lalela ubaba udokotela engakuvusela into yakho iphinde ivuke ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile akuvusele into yakho ubuyele esimeni obukade uyiso sishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 89
0722 baba udokotela engakuvusela lento yakho ujikelele kwezokwelapha.